Hlulile. Bese bephakamisa isandla kuso. Ya. Hayi impela nami bese ngithi angikhiphe naso isihlalo ngokuhlonipha umayogadi enza into enkulu kangaka. Yeah. Ha, hawu impela ngibonge kakhulu mayogadi. Hawu. Ya mkhulu. Hayi impela isihlalo nje nami angiseze ukusithinta la ekhaya. Hawu, uzongivusela into enkulu kangaka. Ya hayi khona mkhulu. Siyashisa impela isihlalo lesi. Siyashisa. Ya ngingaba khona khona ufana lokhu unokungihlupha kho bathi umbethe. Aha. Uyakuhlupha lo mfowethu umbethe nakhona futhi uzomvula necala. Uyangihlupha seyisikhathi ufana ukuthi manje ageze izono zakhe. Oh, hayi ngizothiwa nesilwane sasemfene uzocela ngusele esilweni um nalesihlalo siyasithatha manje ngoba abantu bakhala. Hey, indaba esinqa semfene bayakhala abantu unenhlamba noma. Aha. Nami nje wangibiza ngenhlamba engisaba ngisho kwebisi. Aha. Ngicabanga ukuthi nako lokho okunye naye kumele akhokhele lo muntu akehlile esihlalweni. Abantu abajabulile neze. Abajabulile ngayo. Abajabulile ukuthi ngicela ukuthi konke abuyele kimi manje. Aha, kubuyele kuwe manje. Abuyele kimi ngiqinise isihlalo. Amabhinca abuyele endaweni erali ngoba phela nabantu bajabulile njengoba isizwe sesesandleni sami. Aha. Yebo. Hayi kuyofanele manje uzocela ukuthi ngikukhulekele esilweni. Ya, cela mkhulu ukukhulekelwa. Siqinise nesihlalo njengoba ngabe ukuthi siyashisa impela. Aha. Bese singena endabeni nalabafana. Ya ya yikho inkinga ma ugade ngibonge kakhulu mani ukungicelela indlela nohambo lwami luzoba luhle shuthi luzokhala. Ya mkhulu. Ya. Ekungixolisele nasemakhosini angibange ngisawahambela ngenxa yami bekusolungana ngizwile kuthiwa nabafana bamaskandi bavele bathuma wena njengenkosi yabo ukuthi hhayi akube wena owehlalo.